Lukulaka kulonje uphilo phezu uphumelelo pastor weningi ilochaza amaphupho. Isifiso sami ukuthi umuntu osenza inamba akube yimember kube umuntu onikelayo. Lokho kuyasithokozisa nathi ukwazi ukuthi lo muntu esikhuluma naye umuntu oyesekayo i-channel, yabona. Ufona kusuka ngo-9 kuya ku-5 ntambama kuphela, awungu-WhatsApp. Abantu baqhubeka be-WhatsApp, I don't know why. Angikuthanda u-WhatsApp. Sizwa Malisela, sawubona mfundisi. Mina-ke ngaphupha ingiluma, usho ingulube, ububulo ngengulube. Mina-ke singachaza 1, ngokujwayelekile-ke uma uphupha ingulube kupha olubi uma ikuluma. Lokungasho kungenzeka kumele usukume uzelaphe noma uthole nje umkhuleko namanje ngoba kunembangi yakho ekugadla ngemithi emnyama ikakhulukazi yesichitho. So abanye abantu uma bechithwa beshaya ngesichitho baye bayibone ingulube, ngabe uyayibona iyamhlasela, iyamluma njalo njalo, noma isodakeni. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha ingulube ubupha olubi uma ikuluma. Kungenzeka kumele uqaphele ngoba uzovukelwa umuntu azama ukukukhaphela, yabona, noma ke zama ukukulimaza. Kodwa futhi kukhona umuntu ozokuvukela aphenduke abe isitha esiyingozi sizozama ukukulimaza noma sikukhaphele. Qaphela-ke. 3, omunye angayibheka nje kwesinye isikhathi uma uphupha ingulube upha olubi uma ikuluma, olusho-ke kungenzeka njengamanje ubhekene nempi futhi kunomuntu ongalungile ozokulwisa ngenxa yentukuthelo noma ngenxa yenzondo. So kuyenzeka uthola ukuthi ilento kunale mpi obhekene nayo nje edalwa umuntu ongalungile ozokulwisa wena, xabane nawe. Kungenzeka ukuthi ukuthukuthelele noma nje uyakuzonda noma yona amaqhubu. Siyabonga besibheka lapho pha ulunywa ingulube. Ingulube is a pig.